Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele nibikelelwa ishiti elimhlophe MC Polobus bathi upropaganda yasabeka isixhizo singasuki urapper ngowarapelo lovethu umizawo qede baleyo bonke babuya babuza abantu mapholo bakwenze njani wakhala ngeinduku singayiphethe ngabatshena ngathi ngumthambo wegazi lentombi zangakini zayifuna ulahla uBeetroot emashiti namhlophe akithi kodulela suka inkunzi emafaka le okwengidla ngamabala umfana osebenza ngokungakhathali ngelinye ilanga niyomnika amagama nje sakumcofa kanti yikho njalo kulokho eshizile njalo eyinikele kulo msebenzi wakaSiyaviva TV1 Siyaviva TV1 please don't forget to subscribe enza sure ukuthi uyasubscribe ube ingxenye yalolu hlelo sikulethela ke uhlelo olunzima ngendlela eyisimanga ziphuma ishisa kusuke kuyizindaba lezo kodwa makukhulunywa ngokulapha sithi konke kubiyoninqwe futhi kuyiqiniso futhi laba abakwenzayo ingoba bakhathalela isizwe sikaMthaniya nesikaphunga noMageba nesikazwelonke nganza kwethu Pietermaritzburg lapho eMkhomazi lapho eMzimkhulu Nongoma ake ngimane ngithi uKwaZulu Natal wonke Durban anibancinyane ngoba uJehova wanibusisa ngeimbali ezimbili wathi siyohlala eThekwini isebenza abantu lakhala igoli lathi kumnyama kubovu nathi siyabadinga laba abantu indlela abasebenza ngayo baneqiniso siyibonele mhla sifike kubona suka kwaqopheka umlando ke ngani zakwethu lavuka ihhovisi eGoli ngikhuluma njengamanje amakhehla kancwane asendleleni akhomba amabombo endaweni yaseGoli wena kwakho kunye nje vo ukuthi bukela le video esiyenza la endaweni esabekayo nami engixakekile ukuthi kuze kuziwa lana njena kusuka kuzokwenziwani kanti lana ngoba abantu esibazi laba ngokuthi bavulelekile bafundisekile kanti ziyajula lezi zingwenye zinkuzimalanga okhekhe uqobola okhokhovula zingwele ungababiza ngayo yonke into mawuthanda ungathi zindlondlo ungabafaka nje kumangoma ubafake enyangeni ingoba konke lokho kubafanele ngoba yakhe impilo bengayinyanga namanje angifuni ukukhuluma kube kuningi ngicela ukunidedela nginithathe nginibeke nibone lobu buhlo obungaka esizobubona endaweni eshaqisa ngalendlela cishe niyabuka lapha emva kwami ukuthi ziyabuya sondele nje ngamakhamera emakhehleni ngoba sebesivumela ukuthi sesingasondela njengamanje basiphathela indaba enkulu ngiyazi ukuthi osukwini namhlanje omunye umuntu uzosibuza asiphendule ukuthi amakhehla enzani lana mkhulu kumsebenzi owenziwa la makhehlami mina ngimncane kuleyo ndawo angithetheleni nina nibingelela isizwe sikaMthaniya nisebenze nabantu ngoba nithe sekuvumelekile ukuthi sesingasondela njengamanje phakathi nobusuku Sibingelele MC Pholoba sibingelele umhlaba wonke jikelele sibingelele iKwaZulu Natal yonke iphelele sibingelele koMpumalanga sibingelele koWitbank sibingelele koGoli namhlanje umkhulu omdala lobingelela Hayi sibingelele kwisizwe saMthaniya siyabamemeza ke kumagumbama nomhlaba sithi awumalibuye sithi nakhu phakathi nobusuku sinibingelela sisentabeni la senza khona izinto ezijulile besifikile entabeni ke sizolwa sizonicelela ukuthi cha impela uhambo laseGoli lube impumelelo nabonke ke abantu abafikile nasebebhalisile into zabo ikwazi ukuthi siqale sibe siyiqoqa silungise sithi abaqhubeka abantu babhalise sisentabeni ke la sikhona sizokwenza izinto ezijulile ezifunwa abantu bakhalile abantu eGoli bathi bayasidinga hayi uthi nabaseDurban asikho sikhona kubona kodwa bakhale kakhulu eGoli ke sithi sifike eqathatha amabombo abheke khona eGoli la sibheke khona babhalisa abantu ngobuningi babo njengoba size eGoli siza khona nje sisentabeni sizocela uhambo liye eGoli sizocelela abantu izinto zokuphila wena unebhizinisi othi alihambi kahle udayisa utshwala unethaveni akuhambi kahle ufuna abantu bangaxabani sithi hey sizoyicela lento emakhehleni asinika lo msebenzi ukuthi size nayo lapho wena othi unebandla sithi awusuka madoda iboshiwe kunqotshiwe siza khona sithi sizovala indlala
eGoli sithi sifuna abaphila abantu ngokomsebenzi, abakamlungu, abasondele, abafuna amaphozishini abasondele, abanenkinga nabafazi abasondele, abangavukela ngisho ukuvukelwa nabo abasondele, iziku zakhona zikhona zakhiwe. Njengoba sisentabeni ngiyolode ngiphinde njalo endaweni ejulile nendaweni ekuyiyona enokuthula nokuphumula. Sinikeziwe amakhubalo amaningi akhona ukuthi sizophilisa abantu. Sithi ababhalise abantu ngobuningi babo, sisendleleni siza kubona. Amakhehla avumile kogogo nomkhulu, okhokho nokhokhokazi, okhulu nokhulwana, obhombela esitimela sabaponda, okuyibona abanikazi balo msebenzi. Bathi cha impela hhayi, konke kunqotshiwe, konke kufeziwe, kuba kuhle kubantu, abantu bodla kahle okhisimuzi nani nani, akukho okunqatshiwe nokho. Zidedelwe zonke manje. Unebhizinisi elikhulu, sondela. Unenkinga nomfazi, sondela. Ufuna ukubethelela umuzi, sondela. Iy'nkinga nje zonke ey'khona, sondela uyofika usizakale la kancane. Akube mhlophe kube kuhle konke, ngiyodedela ikhehla elidala. Kunjalo. Sinikiwe iy'nduku zokuphila, sinikiwe iy'nduku zokubopha iy'mpilo zabantu. Laba bathi imali ayisahlali, ikhona induku yokuthi imali ihlale isisekelo sempilo. Laba bathi bona bayasebenza bayibona imali, abeze bethathe isisekelo sempilo. Laba bathi baney'nkampani ayithathwe emathendeni besondele. Wena othi ufuna ukufaka i-CV yakho ucela umsebenzi, sondela, ikhona ikhubalo lalokho. Wena othi kumnyama kuwena impilo ayisaqhubeki, ikhona into elezimanga nokhuculula okuklinayo, uvuleka izinto zakho ubheke phambili. Wena othi uyalapha wenzani kodwa basangena abantu, zikhona iy'bunge, kukhona okujulile khona esiphiwe la, siphiwe induku igama layo ithiwa umnyungwane waseGoli. Uphinde le nduku siphiwe yona zintathu, ezinye engingazisho. Kodwa lezi nduku kumele ukuthi umuntu la ehamba khona angabi nankinga, konke akufunayo kube impumelelo. Sifikelana, siney'phakamiso, asinazi iy'thwalo, siney'phakamiso. Sinayo futhi ikhasini khona, ibuyekile. Kukhona konke, othi unemoto uyasandizwa nje efike azothola induku yokuthi imoto yakhe ingantshontshwa. Wena onebhizinisi ngabe kangakanani, fika induku yakho ikhona. Sibonge-ke laba sebebhalisile babhukhe iy'nsuku zabo, akunankinga, siyabonga kakhulu. Sicela nabanye beqhubeke bebhalise, sizobe sikhona iy'nsuku ey'nhlanu kuphela mase siyabuyela ekhemisi eThekwini. Kodwa isikhathi esiningi eGoli siyoba khona makuphela inyanga, iy'nsuku ey'nhlanu njalo makuphela inyanga, iy'nsuku ey'nhlanu sizobe sikhona eGoli sizophilisa abantu magumbamane omhlaba. Wena wase-Witbank sondela, wena waseMpumalanga sondela, wena wase-Carolina sondela, wena wase-North West sondela, ngoba sisondelele wena la eGoli kwaNdongazaduma emayipheli kuphela amazinyo endoda. Kuyisibusiso esikhulu okhokho nokhokhokazi basinikile ithuba ukuthi sizobaphilisa eGoli, sizobanika into yokuphila ngoba la ekhaya kusekuphileni. Siyabaphilisa abantu. Wena ohlutha inyawo, wena onesifo ongasiqondi, ufike uzothatha uMahlabekufeni. UMahlabekufeni uhlaba khona, uhlaba khona uMahlabekufeni, uyaphila. Kukhona imbiza lapho ukhuculula kwasani, ukudetox. Kuphinde kube khona imbiza ugesi, imbiza ugesi ithola ngo-250 ikwi-special. Kuphinde kube khona induku uvala yamadoda, umtshini oyithintayo, impuphu yamadoda nayo ikhona. Wena othi awubathola abantwana, usondele wenzelwe isibekelo sokuthola abantwana. Kukhona konke eningakucabanga, asiphile ogogo nomkhulu ukuthi asikuthathe siyoniphilisa kwaNdongaziyaduma kanye emayipheli kuphela amazinyo endoda. Njengoba namhlanje nibona sinivezela imikhuba yethu esiyigilayo, ingoba ishide elimhlophe liyahlupha, lifuna ukuyibona yonke into eyenzekayo ngoba likhathazeke ngesizwe samThaniya, sikhathazekile ngani nonke nina enisuke nilandela abalandeli basiyaviva TV1 ukuthi anitholi into eyiyona, ningalandi lento kanti anizolala ekhaya, ningalandi lezi zinto kanti izona izonixaka. La ekhaya kuyaphilwa, ayikho into oyilanda ikuxake. Hhayi, sithi impela konke kunqotshiwe, isikhathi yiso lesi.
ade abantu besimemezile, ade abantu bekhale njalo ukuthi izinto zabo ayihambi kahle. Usebekile uncwane omdala wayibeka induku. Mina ngilode ngigabenga elilodwa ukuthi wonke umuntu othatha induku yala ekhaya uzophila, zizophakama iy'nto zakhe kuyo yonke into ayizamayo. Kungaba umsebenzi njengoba sengishilo, ungabe uyayisebenza wena, ungabe unethaveni, ungabe unamaloli, noma kuthiwa yiliphi ibhizinisi elikhona, siyaliphakamisa silakhele isisekelo liphakame likhulu ibhizinisi lakho, udlondlobale ukwazi ukuthi udle ney'ngane. Imithi kuyala ekhaya ijulile, akukho okuwubungozi kuwena nomndeni wakho. Asithi ithatha lento uthatha into ezokuxaka ekuyophela iy'ngane ekhaya kuphela abantu, cha. Into esokunikezana sokunikeza into ozophila kuyona, asikunikeza iy'lwane, asikunikeza iy'nyoka lezi abantu abay'sabayo. Konke okwala ekhaya kuhlukile, kunendlela yakhona izinto ezenziwa ngayo, kodwa okuyinqoba nokubalulekile ukuthi impumelelo yakho igarantiwe. Thatha ithuba-ke manje, lifikile ithuba libhekene nawe. Ungasali ku-5 days esizobe sikhona kuwona eGoli. Sondela, bhalisa uma wukuthi awukabhalisi. Sisabathatha abantu ngobuningi babo, iye emabombethi abheke khona eGoli. Ungasali ekuphileni, sekuphileni ukancwane la ekhaya. Sabantu babantu, siyabaphilisa abantu, abasondele abantu babhalise ngobuningi babo, bekwazi ukuthi bezothola ukuphila kuzo zonke iy'nkinga ababhekene nazo. Umuntu othi umuzi awuhambi kahle ngendlela, umuntu othi ufuna ukuthatha babe babili babe bathathu, ikhona induku yokuthi ubenze ukuthi ababe wosisi babumbane babe into eyodwa. Uvuke umuzi kababa wakho, ziqhubekele phambili izinto zakho. Ngiyolode ngisho njalo ukuthi akube mhlophe kube kuhle konke kulimi ezweni likaMthaniya, kuzo wonke umagumbi amane nje akhona omhlaba, abaphila abantu baphumelele bonke ezweni. Sithi lana-ke siyacela wena osufikile e-ofisi eGoli wayibonela iy'manga, wayibonela zonke izinto ukuthi lezo ubuyibona eThekwini khona, ushare i-address ukuze nomunye uthole i-address akwazi ukuya ekhemisi. Ushare la kuSiyaviva TV1, ushare i-address ukwazi ukuthi abanye nabo behambe bayibonele e-ofisi, bayithole into lezi y'manga, iy'mpilo zabo y'shintshe. Njengoba sesibheke khona-ke ukuthi cha siyavala la esikhona siphakamile entabeni, sizothatha amandla, sizothatha iy'busiso, sizothatha iy'nhlanhla, sizothatha konke ongakucabanga, siza nakho sibheke khona lapha eGoli sizophilisa abantu. Ngale kwentaba, ngale kwamakhosazana uhambo lusuke lungekho, kumele uvunywe emakhosazaneni, lazovunywa entabeni, hhayi lisuke kunqotshwe konke impela, cha. Konke kusuke kuhanjelwa nabantu abasuke beyofika bezokuthatha kuyokwenza lento abafuna abantu ukuthi iyenzeke. Isekuphileni-ke la ekhaya. Lana yiyo-ke le ntaba esenza khona iladi, le ntaba intaba, intaba yamakhehla la esikhuluma khona-ke namakhehla asinika umsebenzi. Ikhona impela la esikhuluma nawo, sivuke siphilisa abantu. Ane-special esebenzicelile sivunyiwe, sekusele sithole i-date mase kuyenzeka lokho. Bonke ngiyokuzwa ngayo MC, umfoka Pholobazi, ishide elimhlophe, propaganda yesabeka. Sesiphetha-ke nina bakumjokwane kaNdaba, sibuya ne-address yaseGoli. I-address yaseGoli ithi 58 Cruise Street, eMarcade Building, 5th floor, room number 545S. Ma usuduka uyafona enambeni yami omkhulu omdala u-065 929 1574, 065 929 1574. Siphinde ukwazi ukufona kunamba kamkhulu omncane ithi 079 710 8120, 079 710 8120. Nenamba yaseGoli khona ethi 11011 izovela kumapholoba ngekudala. Hhayi, sithi siyacela-ke abesondela abantu ngobuningi babo, siyaphetha manje, siyavala lana entabeni. Akube mhlophe kube kuhle, abasondela abantu ngobuningi babo. Inamba yami 079 710 8120, umkhulu omncane. Siyatholakala 24 hours 7 days a week. Abasifonele abantu baphile abantu. Ningakhohlwa eGoli,
Siney'nsuku ey'nhlanu kuphela esinikwe zona ukuthi sophilisa. Emva kwalokho amabombo abuyela esigodlweni esikhulu kwelikabhanana. Sibonge kubo bonke abantu abalalelile bayishera le video esiyenzayo.